athi mhlambe ngizozama ukukhuluma nje isiZulu nesingisi. Angithandi ukukhuluma isingisi. Angithandi ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi njengabantu abamnyama uma sisodwa belungu bengekho singabi nomthwalo ukukhuluma isingisi. Kodwa ngizosifaka ngoba khona abasalayo mangikhuluma isiZulu. Nami ngiyangizwe uma usungena ngempela ukungena kwiSpitori yasala deepini. Wengezwe lapha nalapha. Ubaba uSteve Biko kafushane nje ngizoba mfushane angizile uzokhuluma politics enkulu. Ubaba uSteve Biko usifundisa into eyodwa phakathi. Uthi isikhali esikhulu esiphethwe umcindezeli umqondo wabacindezeli. Isikhali esikhulu kunaso sonke esiphethwe abacindezeli umqondo wocindezeli. Isho ukuthini na uma uzokhuluma ngolimi labelungu? The greatest weapon in the hands of the oppressed, it is the mind. The greatest weapon in the hands of the oppressor, it's the mind of the oppressed. Isho ukuthi lento umkhonto unenselela noma unomsebenzi omkhulu wokuthi before ukhulula umuntu omnyama nanoma ngabe yini, impilo nhlalo, indlela ophila ngayo, ezomnotho, ezonkolo nakho konke, umkhonto unenselela yokuthi ukhulule abantu abamnyama ngokomqondo kuqala. Ngoba uma ungabakhulula ngenye indlela, ungabakhululi ngokomqondo, bazophinde bona babuyele engcindezelweni. What do I mean? I mean if we fail to liberate ourselves mentally, even if we can liberate us economically, we are still going to go back to the chains of oppression. Which therefore means, ingakho uzoba nobaba ona 60, 65, ona 40, athi esenemali ngoba unemayini, ngoba akakhululekile ngokomqondo, azi ukuthi kumele athengele ingane zamantombazane ena 17 ngozalane nazo. Ngoba umkhululile ngokomnotho kodwa ngokomqondo awumkhululile. Ingane na 17 engabuye ikhokhela imali, iqedele isikole, iqale ibhizinisi, ikwazi ukuyiphatha, yena uyibona njengentombi angalala nayo ngoba unomnotho kodwa akakhululekile ngokomqondo. Angakhali izandla kubaba. Sekuthiwa sengiyimotherboard manje. Sengikhuluma njengemotherboard. So if we fail to liberate ourselves mentally, even if you can liberate us economically, you can liberate us spiritually, we'll go back to the chains of our own oppression. That is why today we have President Cyril Ramaphosa, Baba wethu babu ophethe izwe, Babu Cyril. He was able to steal elections and become president. But immediately after winning elections through thuggery methods, he was the first one to go down and kneel before Ugogo Helen Zille and share power with the enemy. Immediately after winning elections and winning a vote through thuggery, he left Umkhonto, left EFF, and went to white people. Because even if you can steal election, so long as if you are not liberated intellectually and in your mind, you'll go back and kneel before your oppressors. Because to you, those are the people who can only liberate you, not yourself, not anyone who looks like yourself. Babu Cyril umbona ngisho ehamba ukuthi inkosi yami uyakunyanya ukuthi wazalwa abazali abamnyama. Ufise ngabe wazalwa uMr Van Tonder, uMr Van der Merwe, noma wazalwa uGunevard, noma mhlawumbe ubhuti kasisi kaMamphele Nzile ngqo. Ufise ngabe mhlawumbe ubhuti kaGogo Helen. Babu Cyril wafunda njengami. Yabo sikisami nesiqondile. Uma ngithi uPresident Zuma ungumongameli womkhonto futhi siyamthanda ngisho njalo nangesingisi ngithi uPresident Zuma is the president of MK and we love him. Angeke ngifike ngithi hayi uPresident Zuma umongameli womkhonto futhi siyamthanda bese ngithi
Mangikhuluma ukuthi but President Zuma is umkhonto president. Ngakufundiswa ngakufunda. Ngoba ingane zami ezifunde belungu mhlawumbe singakhuluma lithi umkhonto. Kodwa mina yokusukela mina nginkundla zombheki ngije. Yithi umkhonto ungakaze ngifunda. Baba uSirilo afunde ezikoleni akaze afunde nabelungu. Kodwa umbona ngisho ekhuluma nje ethi where's my iPad? What my iPad? Where's my wife? Wakhala nyoni ngalo baba. Ngoba kuthiwa kwaya nasejele waboshwa. Yebo inkinga kusifunde lesingisi saBas John, azabe uBas John, ngisho emile uBas John, ngisho ekhuluma ngoBas John, ngisho ehamba uBas John. Uyabonza uyena ubaba uSirili lo. UMr. Van der Merkel. He was trapped in the skin of a black man. Yeah. And incindezelo nokuthanda abacindezeli ukubona kuyona yonke indawo. Ubona ukudla esikudlayo, indlela esifuna ukukhuluma ngayo, nendlela esifuna ukugqoka ngayo. Yilo ngazalwa nje namhlanje sengiyimadabhodi. Yilo ngize ngaphuma kuyicindi ngayo sengiyimadabhodi manje. Njoba ngiyimadabhodi nje angaze mina ngimbona umlungu ehambe eyothenga iwigi yamadred. Bese ufuna ukuba newigi yamadred. Angaze mina ngimbone umlungu ngibafice endlini bonke bagunda amakhanda bayifuna inwele zabo ukuyibeka. Mangibona umlungu egundile ngathi unecancer. Ilo ngazalwa nje mina angaze ngimbone ingane yomlungu idlala ngonodoli omnyama. Kodwa ngihlezi ngiyibona izingane zethu sithengela unodoli. Thina sovala amehlo. Savala